bafethu, welcome back to Chef the Soul TV News. Welcome back to my YouTube channel, guys. If you are new, please don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video. Don't forget to share the video as well. Bafethu, lokho ekusho njalo ke ngani zakwethu kuthiwa thatha lento ayinamngozi. Uyabona, baningi ke abantu bayithathile into zabo ezihlukahlukene lapho nalapho ke abakwazi khona ukuthi ke bethole yona lento yokuphila, ngoba phela ke kuyadingeka ukuthi ke abantu baphile. Ngani zakwethu lana ngingiphathela udaba ukuthinta ke kakhulukazi ukulimala kwabantu ngendlela ke ezihlukahlukene kuyo ke lempophoma ekuthiwa ke ikhona lapha yana ke kwezinye ke zeindawo ke ezikhona lapha KwaZulu-Natal. So okwenzakalayo lana ke bafowethu ukuthi umphakathi ke owaseMzinyathi lo okhala ngokuthi ke lapha eNanda kunedamu ke noma ake ngithi kunempophoma. Impophoma kahle kahle lesikhuluma ngayo, uma sikhuluma ngempophoma sikhuluma ngewaterfall kulabo abathi ke ukugejwa kancane ke ulimi lukaMageba. So lolu daba lwethu kuthiwa ke luthi ke umphakathi ke waseMzinyathi eNanda ufuna ke kuvalwe ke thaqa ukusebenza ke kwayo lempophoma ke kwabalaphi ke bendabuko kule kulandela ke ukwanda ke kwezigameko zobugebengu obushaqisayo obenzakalayo khona lapha. Kuthiwa izakhamuzi ke zakuleli noma ke zakuyo le ndawo ke zisakwalisa ke ukungathokozi noma ke ukunganami ukungayenameli neze ke indawo ke le noma ke impophoma le ngenxa yokuthi ke uye kwanomhlangano lapha ke owenzakalayo ngesonto ke kushuthi isonto eledlule kulandela isigameko sakamuva ke lapho ke okutholwe khona isidumbu somuntu ongaziwa kwaziwe kuyona ke leyo ndawo. Kuye kwenzeke eindaweni eziningi nje, ngizokwenza isibonelo nalezi indawo ezakheleke eziseduze naseThekwini okakhulukazi nje koHammersdale. Zikhona indawo eziyimpophoma ngalapho ke eziye zitholakala ngempela kunabantu. Uthola ukuthi kunomuntu ke mhlawumbe walinyazwa wahamba wayolahlwa lapho, uyabo. Uthola ukuthi lo muntu ulinyazelwe elokishini ngaphakathi, kodwa emva kwesikhathi uzobona uzozwa sekuthiwa endaweni ke ethile eyimpophoma noma endaweni ethile enamanzi nje, uyabo. Imvamisa ke abantu ke besintu baye basebenzele kuzona lezo indawo beyogeza benze zonke lezi zinto lezi, kodwa okutholakalayo njengamanje ukuthi ke nakhona ke lapha kuyo le ndawo yaseMzinyathi kutholakale umuntu lapha kuthiwa ke ubekwaziwe elinyaziwe. Kushuthi ke ulinyazelwe mhlawumbe kwenye indawo wase esehamba nje ngoba eseyolahlwa lapho. Kuthiwa umufi ubonwe ke umthandazi ke obezokwenza noma ke obeyokwenza izinto zakhe empophomeni ke ngoLwesine wase ke eyawuhlaba yawulawula ke ehlaba ke wona umkhosi khona emphakathini. Kuthiwa ke umphakathi uye wathutheleka ke khona kuyona ke indawo wase ke ebona ke umufi noma ke umphakathi wasubona wona umufi entanta emanzini. Kwabizwa ke amaphoyisa kube yona ke aze amkhipha kusona ke leso sigameko ke, yabo. Lokhu ke bekwenzeka ngalo njalo usuku lwangolesihlanu, lolosihlanu ke esiphuma kubona emini nje kapha uma kushiwo lapha ngokwalolu daba, yabo. So abezindaba ke baphinde bathola lapho ukuthi ke yize ke kungacaci ukuthi umufi lo ubulawe nini, kodwa kuthiwa ke ezinsukwini ke ezimbalwa ngaphambi kokuthi ke ukutholwa kwakhe lapha ke kwezwakala ke umuntu ekhala ecela ke usizo ebusuku khona empophomeni. Yabona ezinye izinto ziyaxaka ziyathusa futhi ekakhulukazi ke kwenziwa ke itemu leli ke njengoba siqale ngalo, kodwa abantu abaningi leli temu leli abaliboni ke umthelela onalo, yabo, kwabanye abantu. Abantu baneyinkolelo zabo engafani kwesinye isikhathi, uyabo. Uthola ukuthi ke abanye ngempela kuba neyinkolelo ezithanda ukuthi ke ziphambane kakhulu ke nama-values ke omphakathi nendlela mhlawumbe umphakathi okumele ngabe uphila ngayo. So uma kuzozwakala ke umuntu ke ekhala ngaleyo ndlela leyo, kungenzeka futhi ukuthi bekubugebengu nje obenziwa abantu noma abafana laba abakhona eindaweni, ngoba benakho ukuthi ke vele uma kuthiwa ke kuzwakala umuntu ke ekhala lapho kuleyo mpophoma kuyothiwa ke vela abantu abayizinyanga noma abayizangoma abekade beyozenzela into zabo, yabo. Kodwa manje uthola ukuthi ngempela bekuyi-opposite yalento ke abantu abasuke beyicabanga, yabo. Bekuwukuthi ke kunabantu noma kunomuntu olinyazwa nje ulinyazwa ngezizathu ke zobugebengu, yabo.
nakhona ke la kuthiwa umuntu ke lo owazwakala ke ekhala lo otholakale ke khona futhi ke esekwaziwe kuthiwa unobhala ke uhlaka olulwa ke nobugebengu endaweni umnumzane ke lapha ke uMzobe uthe usola noma uthi ke akusona lentuzana isenzo kahle kahle noma isigameko sokuqala lesi esenzakalayo kuyona le ndawo uthi ke nangaphambilini futhi ke kwake kwenzeka ukuthi kwatholakala amathambo nje eduze nayo le ndawo yesigameko amathambo esemhlophe qwa uyabona. So uthi ke ziningi igameko futhi ezinye zenzakalayo kuyona ke le Mpophoma njengoba kungesona futhi naso lesi ke esokuqala kungesona esesibili uyabona. Ukumcaphuna nje uthi emasontweni amabili adlula umphakathi ke usize owesifazane obeshaywe kanzima yisigebengu othe ke sezimkhiphise u20,000 kwi-app yasebhangi kumakhalekhukhwini kusho ke yena ke lapha lo mnumzane uMzobe uqhubeke wathi ke ngenyanga edlule kuthola amathambo umuntu egaxele ke ematsheni ke ayo le Mpophoma uyabo. Okuwukuthi ke ngempela muzothatha ukuyilandelelisisa le ndawo kahle kahle iyisizinda seyigebengu ezithile yabo kusho ukuthi bayakuthatha la bakuthatha khona beze nawe la bekwenzise lento abakwenzisa yona bese emva kwaloko ke kube ukuphela kwakho ngokubuka kwami nje uyabo. So uma eqhubeka nalolu daba uMzobe lapha yana ke okuthiwa ubhekelele zokuphepha kuyona le ndawo uthe ke igilamkhuba lezi akuzona ke ezindawo kodwa ke zingabantu ke abangaziwa ababona ke ithuba ke lokwenza ke ubugebengu kubantu ke abasuke bezokwenza ke izinto zokwelapha ke nokwelashwa kuyona le ndawo. Ukhale ngokuthi ke ubugebengu sebukapakele kakhulukazi ke nasemzini ke eyakhele yona iMpophoma kusho ukuthi ke bathi mebebona ukuthi kunabantu vele abazozelapha noma abazogeza noma abazokwenzani kodwa ekugcineni kwakho konke akupheleli lapho bagcina sebedlulela nakwezinye indawo noma imizi ekhona eduzane njengoba sibona lapha eduze kwayo le Mpophoma ukuthi kunemizi evelayo lapha ngaphesheya okuyimizi ke le esikholwa ukuthi ke iyona egcina ke itheleka ngamachaphazelo azo lezenzo ezalaba abenza ukubi uyabo. So uma eqhubeka lapha uyabeka ukuthi ke uma ke bebuya ke noma ke belambatha ke kungekho abakutholayo lapha eMpophomeni baye badumele lapha yana ke ukuthi badubele ekuthenini ke baye kule mizi yabantu ukuthi ke beyokwenza njani ke beyokhalela ngakhona kahle kahle noma ke bathathe noma yini abayifunayo kuyo yona le mizi uyabo. Makungekho nje abakutholayo bona eMpophomeni noma kungekho abantu ababatholayo ukuthi ke bebeyolashwa kuleyo Mpophoma bavele badubele kule mizi eseduzane. Yikho ke sebefinyelela ekuthenini ke bavumelane ngokuthi kuyona lo mhlangano obukhona kuvalwe nje ukusetshenziswa kwayo le yaMpophoma uyabo. So induna ke yakhona lapha yana ke osibongo sayo uGumede naye iqinisekisile ukuthi ke sibi kakhulu isimo ke kuyona iMpophoma ingakho ke futhi ke befinyelele kusona ke lesi sigaba sokuthi kugcine yona iMpophoma le yaya ivalwa uyabona. Umengameli ke kwenhlangano lapha yana ke yabalaphi bendabuko iSouth African Traditional Healers Association KwaZulu-Natal okungumnumzane ke uSazi Mhlongo naye kuthiwa ushaya amakhala ke ngokuhanjiswa kwabantu eziMpophomeni wathi ke kungaba umbono omuhle ukuvalwa kwazo lezo zinto lezo noma ukuvalwa kwakho ukuhanjiswa kwabantu eMpophomeni. Uthe izinyanga ke zilapha abantu ngendlela yasemandulo noma lezo ezilapha abantu ngaleyo ndlela azike ke ziyalelwe ukuthi ke azikaze ngamanye amazwi ziyalelwe ukuthi ke abantu abayiswe eMpophomeni noma ke bengayiswa eMpophomeni. Uphinde wenza ke isibonelo ngalabo ke abehlelwa ke umshophi ke wokuminzisa ke noma ukuminziswa izinyoka yabo. Washo ngokusobala ukuthi ke lezo nyoka lezo ke ezeziMpophoma neziziba athe ukube ke akiwa kulezo zindawo ngabe awuzungezwa ukuthi ke kunabantu ke abavelelwa ilezo zinto lezo. So
namaphoyisa ke ayangena ayathinteka kulolu daba ethenini ke uma bebheka laphana ke kuthiwa ke kusazophenywa mayelana nazo zonke lezi zinto ke lezigameko ebezenzeka kuyo le ndawo lena ke emva kokuthi ke bekwazile ke ukuvakashela yona nabo le ndawo beyoyibonela ngawabo ukuthi ke ngempela kwenzakalani. Kuthiwa udaba ke luzoqhubeka libhekwe mayelana nesiluphu ke salomuntu ke esatholakala sesonakele empophomeni yaseNanda ke ngoLwesihlanu ke uthe izimo ke ezimayelana nalesi sigameko noma lesihlakalo kuyaqhutshekwa nokuthi kwenziwe uphenyo mayelana nazo bafowethu. Hayi kushuthi madoda akithi mayelana nalento ke ethathwayo ayikugwemeni ke nako ukuya empuphumeni uthi usathi uyothatha lento kanti ke nazi igebengu zime ngawe lapha zikulindile kahle kahle ukuthi engabe uyofika nini uyabo, bese ke zona kube ukuthi zithatha wena uqobo, zithatha impilo yakho wena uqobo nemali yakho nayo yonke into okade uthi uzoyenza lapha. Kodwa ke mina ke engakujabulela nje ukuthi ke uwenze njengamanje ukuthi uzwakalise ke ulaka lwakho, uzwakalise ke umbono wakho mayelana noludaba ke esike sakufundela noma sakuthintela lona namhlanje. Okunye nokunye bafethu asike sikubone uma kuwukuthi ke sesikwazile ukuthi ke sihlangane la kwi-section ngezansi. Ungakhohlwa ukulike le video, ungakhohlwa futhi ke nanoma yini oyithathayo kube yinto ke ezokusebenzela futhi kungabi into ezokugaxelisa ekugcineni yabo. Ithathe nje lento oyithathayo kodwa kube yinto ekuphumelelisayo ekwenzisa izinto eziright, ungagcine uperforma izinto ke ezingalungile ngenxa yokuthi ke uzama ke ukuceba noma ukuphumelela empilweni yabo. Ngoba ke izinto eziright engicabanga ukuthi ungayithatha mhlambe ke ilezi certificate okhohlwayo odileyayo kusithatha, ilicense, ukuhamba esontweni nani okunye nokunye. Angibonge manje. Phinda ulike le video. Thank you. Bye bye.